Uma ngabe bembuza uShamasa ukuthi hayi ndoda awukwazi nje ukuthi ubone ikomiti leli oliphethe selihlakazo kungekaze kube khona ingxoxiswano yake yaba khona phambili, uzofanele ukhumbule usitshele akakwazi nje ungqongqoshe ukwenza into enjengale. Usethi ke uNdonga hayi ngiyakhumbula ukuthi ngoNovember ka2024 uminister uke wacela umhlangano ukuthi ufuna ukubonana nathi as general umhlangano osePitoli. Ngafaka isihoxiso lapho ngathi mina ngeke ngikwazi ukuphumelela ngenxa yokuthi kune matter noma kunesimo esiphuthumayo eMalasboro. Ngizobe ngilapho ngiphuthuma sona ngesikhathi esifanayo lelanga lokuthi kubanjwe lo mhlangano. Ayiwagcizelela ukuthi fanele ngibe khona ngoba bazobe bekhona bonke ogeneral. Waphinde wakhumbuza ungqongqoshe ukuthi hayi abaphelele ogeneral, kunabanye abangekho nje ngaphakathi kwi-country abangaphandle shuthi bazobe bengaphelele. Wasethi hayi umhlangano uzobe ngoLesihlanu, bona bazobe bebuya ngoLesine bazovukela kuona lo mhlangano. Waseyaya-ke kulo mhlangano uthi kwakumhlangano ongajwayelekile la khona ummeli noma umluleki kaNgqongqoshe uSenzo Mchunu uVusiphikoli la ayekuyena owayesherisha futhi dominator umhlangano, enza into efana nokufundisa isikakhulukazi ukuthi kufanele bawabone amandla kaNgqongqoshe ukuthi angakanani. Yonke inkulumo wayibona ukuthi hayi khona ikhumbisa ukuthi uNgqongqoshe unamandla amakhulu amaningi futhi ngaphezulu ogeneral laba. Uthi yamsolisa leyo nkulumo kodwa wangakwazi ukubeka into entweni ngoba kayingekho into esishiwo ngaphandle kwaleyo nto. Kwakuyinkulumo engajwayelekile kodwa yayisolisa, washo wayitshela ukuthi hayi khona ibhomu ezoqhuma la kungekudala nangempela ibhomu yaqhuma. Phahla ngo-31st kaDisemba sijayiva lapha thina yaqhuma ibhomu. Uma isiqhumile uyamcela futhi uNgqongqoshe uthi hayi ngicela umhlangano nawo sibonisane ngalolu daba. Nganza kwethu ke sesimbonile lo Ngqongqoshe ekhuluma ngayo uSenzo Mchunu. Usevele kakhulu lapha kwethu, indoda le iphakamisa ngelendlela engakazi ibonakale futhi enganaso isikhathi sokulalela omunye umuntu. Wayesekunqumile lokuthi akasiboni isidingo sakhe futhi akamazi ukuthi uyini. Wayengeke amnikeke iaudience kangangokuthi kunokwenzeka ukuthi wayesenqumile futhi ukuthi uzomreplace kungekudala emva kwalento le emayise isimo sihlelekile. Ingakho wayengasenandaba nawo lokho ke insolo. Hayi-ke izinto ke ziqaqekile ke Nkosi yami kulo Ngqongqoshe kuleli viki. Isimo sakhe sesingasho nje ukuthi sibi, ubangwa nezibi. Futhi uma ngase abuyele kuhulumeni singabona ukuthi kuyadlalwa la. Nanoma isiphi nje isikhundla noma isokushanela simdingi nje duze kwalezo ikhundla. Okunye akusho ukuthi yena ukusho ngomlomo wakhe uNgqongqoshe nakuphakathi kwamakomiti lawa ade hlezi kuona ukuthi waxhumana nohulumeni nomongameli uCyril Ramaphosa emxoxela ngalolu daba, ecela nezibusiso ukusho ukuthi ayinali lelo phiko ngiyalihlakaza. Lento uyayazi uCyril. Cyril ke ubhala incwadi wathi hayi mfana kithi hayi angiyazi lento oyishoyo. And okubi kakhulu le mphumela yalencwadi ifika ngalesikhathi le ndoda ibhizi ehle inyuka namasonto la ithi iyathandaza ithandazela ubuyele esikhundleni. Asikaze ke siyibone lento eyenziwe le ndoda le ukuthi ufike wenza ukungcola buse uqhubha phakathi phambili isonto nemthandazo yenza nalento yesonto siyingabaza ngempela ukuthi kanti imi kanjani. Isebenzela kakhulu inamasela nabantu abafuna ukuphula imithetho njengaye uNgqongqoshe lo. uNgqongqoshe uphula umthetho. uNgqongqoshe kufanele agibele eboxini ashushiswe ngezinto asezenzile. Akulona nje lelo bhomu kuphela eliphahlake einyaweni zakhe. Sonke lesikhathi kube buphika ubudlelwane bakhe noVusumuzi Madlala ethi hayi yena akanabo ubudlelwane futhi akaze akhangaze lutho kuyena.
Izolo-ke nangu uNdonga esekhipha obunye ubufakazi enezezela ngoba phela amanye amabhomu abewaphethe izolo. Qhumisa-ke ukuthi kunencwadi la eyabhalwa omunye umbhemu oyisiboshwa eyibhale esetshele ekade ihlezi noVusumuzi Khet Mahlala. Sobuye singene kuleyo ncwadi. Bathi leyo ncwadi yaveza ukuthi ungqongqoshe kunemali ayimukele kuVusi engango-4 million eyayiney'nhlelo zokuthi imlekelele kwikhampeni yakhe yokuba upresident. Nawu umbuzo osalayo-ke eSouth Africa. Ungqongqoshe uhlezi ekhaya njengamanje useholiday. Thina siyavuka ekuseni sijahe amabhasi amatekisi kube njeya siyofukuza senzela isimo esingcono thina nemindeni yethu. Yena nje le mali yethu akucaci uyithola bamama uyaphiwa futhi asaziwa nesikhathi azokunikwa yona ukuthi sizoba side kangakanani into engayazi nje indefinite. Engabe kulungile yini na South Africa ukuthi ngentela yethu sondle enye indoda esingayazi futhi ebizama